khona nangiya uyena lo twice ngizofika ngithi sawubona yize mama ngihlangane nawe ya ngizosho njalo yes twice mamazi sawubona yize yaze ngihlangane nawe namanje angakholwa phela ngihlele ngiphambana nawe uxolo mangiphoxa phela ngifisa ukuthandana nawe ngikwenza umagod inkinga zonke ehlukane nawe ibhadi lambo wena njalo uhubhana nami hawunayo nayintombi ngoba engathi ungenza lo crash ngijahe bus stop cela usuke izongishiya ibhasi or else my boy uzongikhokhela imali yanamhlanje khuleka lavo ngikhuleke kanjani izohamba isikhathi u9 no sungenza umambala angizenza uthando to be honest nami ngiyakuthanda inkinga ngiyasaba nenabafana niyafana it's L-O-V I don't understand why you put the blame on me We used to lack communication when it's telco me Please love me or be my guest on me Please Hayibo benzani laba Oh hayibo emahlathini pho hayibo kanti awukho emafamu hayi noma ngabe ngikuphi kuthini kwena bhuti mangasho imithise lengane uzothi nani ekuphi awu kahle wena ungenza isiphukuphuku angithi nawe wawulala nomfundisi ucatha uNkulunkulu hayibo kanti wayi ngikukhuza wena wavukwe lukuluku angani ngithanda mangisizakwa ufone ngishaya idonodolo xa isuka uphumaphi ufunani ungibukani emaqinisweni yazi bhuti ngithuswayile ngiyibukayo emaqinisweni ubona-ke indaba zakhe ezikuhlulayo bhuti le ndaba engizwile ukhona mhlawumbe oyibonile ukuthini ngempela umamkhize lo shonile uvele wayibeka intaba hayibo esikhaleni hayi emqaleni akasekho awema Action. Uyaqala ngempela nabuthi Action. Bizuleko Action. We used to let communication like call me. I'm focused. Okay, action. So please love me or be my guest on me. Don't say my snake please. Cut. Action.